ukwazela ukuthi angivakashe la kuze sixoxisane lapho ngendlela ke sihlale sixoxisana ngayo. Asibongele bafowethu ukubona umcimbi onjengalokho bekuba impumelelo. Ngicabanga ukuthi sonke siphokophela ukuthi awuhlezi uyimpumelelo kanje. Kungabe sengathi into yomuntu oyedwa njengoba ngempela abayisibonakala sokuyena yedwa, kodwa akube into yethu sonke. Mhlambe sibonge kakhulu nothathu Ndoni, siyabona bayakhuthaza ngempela ukuthi injenjane lengemva kwabo ikhuthale ekutheni ukubaluleka kangakanani umuntu wesifazane naye asondele entweni zesinto ezenziwayo. Ngeke sicingeke okuningi ukuthi kusondela abanjani abangasondela kukhona kwethu lokho. Mhlambe ukuhamba fowethu ngizokucela ngubhekise kakhulu kulaba bamakhamera njengoba kade esho Jubi. Angiseze ukukhuluma ke ngalokhu uBhengu wasekhulume ngakho kwase ematafuleni. Ngizokhuluma nje ngokomcimbi wonke. Bafowethu bamakhamera, nenza kahle nenza kabi. Ngicela ukuthi noma ngabe ubani osuke ephethe ikhamera, sayide uphethe ifoni yakho, uphethe ikhamera ngoba uzoshutha umcimbi, usuke uzoshutha okuhle, hayi okubi. Kungani bese sibona utrend ukuthi kushaya umuntu kwingoma kaZolonke? Kungani sibone izinto ezimbi ezenza ukuthi ingoma kaZolonke kuhanjwe kuyokhulunywa ngayo ukuthi hayi iyabheda la nala? Uyambona umuntu besenza ukuthi mhlawumbe kumuntu othi gcinene akugcina kucisho kuhle okuningi okwenzekile ngokukodwa okubi okupostwe uwe page lakho ngoba uthi ufuna ama comments, ufuna ama likes. Bafowethu siyacela ukuthi noma ngathiwa sisakhulumela ingoma kaZolonke, noma ngabe imuphi umcimbi womuntu, noma ngabe ufika kithi, uhloniphe phela ukuthi uze kithi ngoba uze ngobuhle, hayi ukuthi uthi wena uhamba unekwe ububi ubonikithi. Usho ngabe ubona umuntu enzani makuyinto embi, asikho isidingo salokho. Ngoba okubalekile phela mangucela emcimbini ukuthi uzongishuthela, ufuna ukukhombisa izinto oyishuthile futhi zivumelana ukuthi cha lokho ungakuposta, lokho ngeke uziposte ngoba akubona bonke abantu ngempela abathanda ukuvela ey'nkundleni zokuxhumana. Ugcina usuyithola uposte uBhengu usuthuka umzobe. Ubani into okufunakala lapho ngithi uyisitha sami kulabo bantu? Mina ngibona ukuthi bafowethu into ezosisiza ngempela siyacela ngani zakuthi nebaningi kakhulu futhi niyazana. Bese babhlungu mangabe ngishuthwe uZoso semposte umfowethu sengiyangitshela ukuthi hayi uZoso umuntu obekushuthile. Sengithi